lokho siyafisa futhi ukwenza i-disclaimer in advance ukuthi asizili ukuzodila about the nitty-gritties, the merits and whatsoever pertaining with amacala akade qhubeka ngoba bakhona ebandleni abantu abazodila nalokho. Sifutha ukuthi izwe lazi futhi iqonde ukuthi iningi lamanazarete kwizinkumbi ngezinkumbi alandela unyazi oluhlezi kubo kwalo ebuhleni silandela ngokuvuma okusuka ekujuleni kwezinhliziyo zethu asiphoqiwe. Kumele sicacise ukuthi uma sikhuluma ngoShembe kasikhulumi ngesibongo kuphela kodwa sikhuluma nangomoya oyingcwele ohola inkolo nebandla lamanazarete. Ngemisebenzi nomoya ongcwele owehle enyameni yakwaShembe nawo uShembe. Abantu balandela abakholwe yiwo lowo moya. Lo moya uqhamuka ezulwini kuJehova wehlela lapha kwelakithi eMzansi esizweni sikaPhunga noMageba. Landelwa izinkumbi zabantu ababizwa ngamanazarete ngokulela kwizwi likaThixo. Lo moya oyingcwele wenza imisebenzi emkhulu eyenza sikwazi nathi ukuphumela ubala. Ngibaleke imisebenzi emkhulu uShembe sekayenze endaweni ezifana nakoBhalito nakoTafelkop. Ukwehlonisa ubulili ezinganeni ezazizalwa zingahlukanisile. Ukuthethelela nokukhipha iziboshwa emajele. Ukuvula amehlo ezimpuphude nokunye okuningi okwenzeke enkosini ezala unyazi uThixo lenkosazana nakumkhulu lalo inyango yezulu nelanga kuze kufike kumqalo endlela. Lezi imanga neyigemegeme zikaNkulunkulu lokhu njalo zenzeka. Lo moya awuphuphuthwa futhi akekho uShembe wake wasifunela wona noma wawuhambela kodwa uzehlela wona usuka kuJehova bese ukuthi lo owehlelwe yiwo abizwe inkosi yamaNazarete. Ukukhethwa kwamanazarete kwehluka ngezindlela eziningi. Ngithi ukukhetha inkosi kwamanazarete kwehluka ngezindlela eziningi. Abanye bayakhanyiselwa nje emicabangweni yabo, kanti abanye baboniswa ngabakubo ikakhulukazi abangasekho okunenkolo lenkulu ukuthi iningi lamanazarete asuka eholelwa ngabangasekho kuleli bandla noma kuShembe. Uma bezindaba bengazicwaningela inqwaba izinto abangayithola ekhayisele kakuzona ngonyazi okuyilona oluhleli ehlelweni njengamanje. Amanazarete alandela uShembe anokuthula, anenhlonipho nokusithoba uthi awalandela amasiko amukelekile kuJehova. Ngoba silapha namuhla silapha ngaleyo migomo yaleli bandla. Silapha ngenhlonipho nokuzithoba. Ngomlando walobuNazarete kusukela kumqalo wendlela wayephuma engene ezinkantolo elale ezintabeni abizwe nangesela abizwe nangomdukisi kodwa konke lokho akuzange kuphumelele. Kunalokho ibandla lakhula ladlondlobala njengoba lobuNazarete nobuKristu babungena buphume ezinkantolo kodwa akuzange kuphele. Ngaleyo ndlela siyathanda ukuqinisekisa umhlaba nezwe lakithi ukuthi ifagugu labo okubuNazarete ngeke kuphele. uShembe okhethiwe ezulwini uyena oze azithole emangalelwa ngabantu abafuna ukumephuca ubukhosi baphakade. Unyazi lwezulu luphethe zonke izimpawu zobungcwele ngakho ke abantu abadinga imvume ukulandela noma ukukhonza unyazi. Kusuka ezibilini zezinkumbi zamanazarete kubalwa nengxenye enkulu eyakhetha uShembe owunyazi ngoba phela singeze sakufihla ukuthi abantu uShembe bamkhetha usuku nosuku. Ngisho nasemandulo izithunywa noma othumekile babebhekana lezinselelo esingabala kusuka kuAshpenazi induna yaseBhabheli owakumele iphoqe ngenkani ukufundisa uDaniel nabahlobo bakhe imikhuba yaseBhabheli. Singabala udaba lukaNebukadnesari naye wazama ukuphoqa izithunywa zikaNkulunkulu uNebukadnesari nabahlobo bakhe ukuba bakhonze ithole legolide elaselibeliwe. NoDanari umbuso wakhe wamaMede namaPheresiya. uFaro siyalazi udaba lakaFaro ngenxa yesikhathi ngeke ngisagxila kulo nodaba kaHerodi njalo ngeke ngisagxila. Kube kuze benamuhla lusahlushwa lolulibo lwasezulwini. Ukukholwa ukusikhethela ngokuvuma kwenhliziyo nomoya. Washo uJoshua kuma-Israyeli wathi I quote,
ngakhe uma kukuba emehlweni enu ukumkhonza uJehova, khethani namuhla ukuthi ngubani eniyakumkhonza. AmaNazaretha-ke asikhethele unyazo lwezulu. Uma abantu befisa futhi benothando lokuqinisa lokho, bangasebenzisa ngisho nobuchwepheshe besimanje ukuzenzela ucwaningo online. Bazitholele bona izimpendulo noma baziyele bona ebuhleni bamaNazaretha ukuze bawuzwe lo moya omnandi esuzwayo owenza sizizwe sengathi sisezulwini kodwa sisemhlabeni. Uyiwo lo moya owenza ukuthi cha, ukuthula kwethu kungasivumeli ukuba sikwazi ukuthula. Ngiyafisa nje ukwedlula ekutheni ibandla lamaNazaretha njengoba lidume ngebandla labaShembe likhonzele emzini wakhona kwaShembe ebuhleni. uShembe walandisa ngokwakha imizi ayiqamba amagama bese abantu abalandela uShembe besondela kuleyo mizi bakhonzele khona ukuze ethi uma ibuya uShembe ehola amaNazaretha abafice bekuleyo ndawo noma bahlangane na kuleyo ndawo uyobika insizi zabo ngoba siyazi ukuthi thina ama-Afrika siqhamuka kuphi nosizi. Unyazo lwezulu ngumzukulu wenkosi inyanga yezulu. Ngakho unyazo lwezulu lukubo ebuhleni namuhla okungathi yikomkhulule lamaNazaretha ngoba unyazo ilapho longaba khona. Eminye imizi amaNazaretha eminingi ikakhulukazi emisha yakhiwe ngamaNazaretha akwezinye izindawo ukuze uShembe uma ewavakashela afekele kuwo. Yonke imisebenzi unyazi nezizukulwane zisona senkosi ngezulu liyenzele ebuhleni. Ngisho amaGetsemane ongamandliza enkosi inyanga yezulu noThimo akhona lapha ebuhleni. Inkosi uThimo yaxwayisa kakhulu iShumayela emachunini emzini yona sePort Danford enelisiwe ngetulo elimbandakanya amalunga athile ebandla lokho amaqhinga okumgudluza esihlabeni. Lokhu kungenye izindlela eyasivula amehlo njengamalunga ebandla singamaNazaretha. Sabothi ngakuhle ukuthi ngesinye isikhathi ezinye izinto sikwazi ukuthi siziqondise. Uma unyazo lokho lavakasha endaweni ethile isho nasedolobheni embala ukuphazima kweso kuvela ukuthi mbo lubunyazi lungazange libize umuntu. Abantu okuhlanganisa amaNazaretha nomphakathi jikelele bayaluthanda nje unyazi ukusuka ngaphakathi ezibilini zabo. Kepha uma singaba nokulungabaza ke unyazi kulabo abalingalabazayo thina sithi akulona icala lelo singabantu njengoJohane wayeumuntu. Ngesinye isikhathi wahlusha ukwehluleka njengathi njengoba singabantu sehluleka. Sifunda ukuthi ngesikhathi wayeyisiboshwa sikaHerodi wahlushwa ukungabaza uJesu Kristu. Waze wathumela abafundi bakhe ababili njengoba namhlanje nathi abantu abangabaza unyazi siyabathuma lapha ebuhleni ukuba bayombuza uJesu. Bathi ngokaLuka 7:9 wena unguye yini ozayo noma sobheka omunye na? Wayesefikelwe ubuntu uJohane esebungabaza ubukhulu bukaKristu.